Sanibonani Zinja. Le video ke eyosopolitiki Ozandla Mgodoyi bosopolitiki. Ake ngiqale lapha kwaZulu Natal. Lapha kwaZulu Natal ngifuna ukuqala kumkhonto wesizwe MKP. Baba umsholozi baba uJacob Zuma. Ngifuna ukuqale ngikuncome baba ukuthi cha indlela owenza ngayo izinto i-strategic inhle. Inqumo oyithathayo zi-correct so far. Inqumo nje oyithathayo zi-correct. Izinja oyixoshayo lapho ezikhundleni zeqembu lethu iMK. Uxosha yona impela iMgodoyi futhi uyixosha ngesikhathi esiright. Kodwa manje ekuthatheni inqumo kunento efunekayo, kufuneka lento ekuthiwa i-timing. Inqumo zi-correct. Abantu ezithathwa ngabo ba correct. Kodwa i-timing isikhathi ezithathwa ngaso iyona ke baba ekushayayo. Yabona mawukhuluma ngeinqumo ezinqala lokho abathi ngesilungu ama very decisive decisions. Ngisho kahle important decisions. Inqumo ezibalekile, inqumo needed, essential. Uyayithatha baba umsholozi and sikuthandela nje lento yokuthi you are a decision maker. But into ekushayayo umsholozi ushawa i-timing. Uyazi ukuthi khona into ebizwa ngeperseverance. NgesiZulu sithi ukubekezela. Kukho i-timing, kuyi-timing khona lento ekuthiwa ukubekezela. Khona umuntu ekufanele ngabe wamxosha last year kodwa namanje awukakamxoshi ngenxa ye-timing. Mangikhuluma nge-timing ke ngikhuluma ngento enjalo. Khona umuntu ekufanele ngabe manje uyamehlisa esikhundleni kodwa awukakamehlisi ngenxa ye-timing. Kunezinto oqala uyibheke ukuze udetermine ukuthi sekuyiso yini isikhathi. Ngoba kunesinqumo othola ukuthi asikho wrong kodwa isikhathi osithathe ngaso usithathe ngesikhathi eswrong. Leyo nto iyenza ukuthi leso sinqumo kube ngathi si wrong altogether. Ngoba isinqumo mawusithatha kumele uunderstand ukuthi ikuphi la sizo affecta khona, ikuphi la sizothinta khona and sizo affecta kangakanani. Uma ngabe uthayima in decision making uyayubheke izimo njengalezo ukuthi for me to take this decision ikuphi la kuzo affecteka khona and azoba mangakanani ama affections. Makumonakala uzoba mngakanani, makukuhle kuzoba kuhle kangakanani. So msholozi ushawa i-timing. Awukwazi msholozi uxosha abantu abayi-10 onyakeni owodwa. Even ngisho nje kwi-business sector. Ngikhuluma nawe ngoba ngiyazi ukuthi ukwi-business environment at the same time. Kwi-business sector nje awukwazi ukuxosha abasebenzi aba more than certain number in a short period of time ngoba lonto i-affecta i-means of production, i-affecta ukuhamba kahle kwebusiness. Into yokuqala kumele uqashe abantu abazoreplace labasebenzi abane experience eyanele ukuthi i-production ngabe iyaqhubeka. Kumele uqashe ama-juniors, abantu abazofika be-immature, abazofika be-under experience, abazofika bezofuna ukufunda. Bazofundiswa ubani ngoba wena ubaxoshile abantu abane-experience ebebezofundisa lapha yakwa timing. Uyafunda nokuthi uqashe before uxoshe. Lo muntu omqashayo akawazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha uyena owazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha qala umenze abe uthisha walo muntu ozomreplace before umxoshe lo replace umuntu amfundisile. So wena msholozi awukwazi ukuxosha abantu kangaka esikhathini esincane kangaka. iMK ingakaqedi ngisho u2 years 6 months.
ayikaqedi ngisho 2 years kodwa sekunabantu inamba yabo seyifika manje iyaya nje ko 100 abangasekho sebexo asisho ukuthi ba wrong laba asisho ukuthi bengafanele ubaxoshe sithi i-timing isikhathi obaxosha ngaso siyayi affecta i-party indlela isikhathi obaxosha ngaso Msholozi siyawu affect umkhonto wesizwe ikhona indlela engcono Msholozi ongahendlisha ngayo uJabu Khumalo ikhona indlela engcono ongamhendlisha ngayo aphume esikhundleni sakhe kodwa aphume ngaboni ukuthi uyaphuma aphume ejabula njobe ebleeda njena ehethi kanjena eyisikhala esingozi kanje kuiMK njengamanje ngokwendlela akhishwa ngayo by the way akakhishwa ngokuthi indlela ahendlishwa ngayo iyona yamkhipha iyona yamxoshayo ngoba abanye uyabaxosha abanye awubaxoshi uyabahlukumeza baxoshwe ukuhlukunyezwa wena ungabaxoshanga lawa ama parliament members mangicabanga ngithi aye u10 aye u20 noma aye u10 ikhona indlela eyingcono okwangenzeka ngayo agcine ephumile wonke eParliament kodwa ngendlela ene timing phakathi eyayingeke affecte iqembu kangaka phela asona ingane as much as suthanda umkhonto wesizwe kodwa siyabona ukuthi uyalimala asidlule kumkhonto wesizwe Msholozi lungisa lento ye wisdom lento ye timing inqumo zi right zi correct kodwa I timing indlela ezithathwa ngayo nesikhathi ezithathwa ngaso I wrong altogether singomakhanya asincethezi thina iqiniso limnjengoba linjalo nje ake size kwi ANC wawungcono ke wena gogo wawungcono kabi usayi ANC nje eyimele ngoba sasazo ukuthi into ebheda iANC uma kukuhle sasazi ukuthi lobuhle benziwe iANC uma kubheda sasazi ukuthi lokubheda kwenziwe iANC uyabona lamasimba ekuthiwa iGNU thuvi lonto leyo ngoba njengamanje wena ANC uyabhawa wena uyipuppet wena uyabhawa manjena ngoba awuseyona iANC usuyiGNU uyabona lapha emkhanya kude ikhona le meya ubani konje le meya umdaka uyabona ubaba umdaka lapha emkhanya kude le ndoda iyasebenza le ndoda iyona ndoda imeya yokuqala emkhanya kude esayibona isebenza iyona imeya nje yokuqala esayibona isebenza emkhanya kude ngaphansi kweANC mhlawumbe isibongo sayo mhlawumbe ngiyasiphambanisa kancane kodwa ubaba umdaka leya meya leyana uyena umuntu ngempela osebenza ngempela ke lapha emkhanya kude ANC sithi thina ikhona into engcono osengayenza hayi lamasimbo yiwo ikhona into engcono ANC osengayenza awamasimba njengamanje uthuvi nje ANC njoba wathatha wayifaka wazithi ntshi kwiDA wathi wena usuyiGNU wamasimba nje awenza ilutho uyasidakelwa asazi manje ukuthi ubani siblame abani sijabulela abani sincoma abani ngoba useyona iANC usuyiGNU umsunu nje asidlule ku get indaba yakho wena nkatha useless kahle wena nkatha sikufunike nje si South Africa nje sonke futhi singamazulu ake ngibe specific wena nkatha IFP singamazulu asikufuni wena asikufuni wena uyasidakelwa uyipuppet ya Oppenheimers wena IFP wena uyipuppet ka Oppenheimers uliqembu lika Oppenheimer wena IFP uOppenheimer lo aboleka uma ngosuthu imali zokwakha ima ngosuthu university Oppenheimer bonke labelungu laba abafanda ilokhuzi IFP kusukela iqala kuze kube namhlanje wena IFP uyisitha somuntu omnyama eSouth Africa kade zinja niyadakwa